Sibonge nje ukukhuluma la nawe ngokhethekile igama uPhassoningi udaba lamaphupho sengikhohlweke la sibheka la iphupho lokuphupha uzifaka inabukeni libuzwe ngomunye kumlandeli wayichannel obebuza la ukuthi kusho ukuthini ukuphupha la uzifaka inabukeni kepha umdala so into esingayisho la yize selikhohle igama lakhe ngenxa ngivele ngamphendula ngase ngikhohle ukuthatha igama lakhe kodwa ke ungomunye nje obayibhalile lapha ku comment section ebuza ke ngokusifaka inabukeni umdala into yokuqala ukuphupha uzifaka inabukeni uphawu lungasho igxathu noma isinyathelo ozosithatha wena sokunaka noma sokuvikela okukanye sokunqanda isimo esingahle sikuthele ngehlazo phinde sikwenze mhlawumbe kube nyama nabana phakathi kwabanye abantu yabona okwesibili singakubalula ukuthi uma usifaka inabukeni ngaphinde kusho ukuthi umhlupho uzokwazi ukugwema ngempumelelo impikiswano nabanye abantu abangamthani nemibono yakho ngenxa yokuthi mhlawumbe umuntu onekhono mhlawumbe noma onokuhlakanipha okuthile yabona asivale ke ngako ukuthi futhi la uma uphupha usifaka wena inabukeni ngaphinde kusho ukuthi empeleni uyabaza ubuthakathaka bakho kepha ke uzokwenza isiqiniseko sokuthi abuveli obala futhi abubahlukumezi noma ke lobo buthakathaka bakho abuhlukumezi abanye abantu mhlawumbe ungaba abantu abaseduze nawe yabona abantu abasempilweni yakho you by all means make sure ukuthi your weakness ayibi sobala noma your weakness doesn't affect abanye abantu who are close within your circle sibambe lapho ungakhohlwa ukulike le video lebese ngiyobheka namavideo esenzile previously phinde ubuye futhi ku channel ngoba khona amavideo sizoqhubeka sifake like le video bese ke mhlawumbe uya press ke notification bell bese ukuthi ke mas update amanye amavideo wazi ukuthola futhi nawe ulwazi siyabonga kakhulu ngathi ngiyabusisa